Hey, what's up, everybody? This is Oko looking for KA King Ellen is in the house. In our today's reaction video, we are continuing from where we stop. I made a reaction video on Bafana the Boys Part 1, Part 2, and this is Part 3, baby. I think when my phone switch off, I think we are on the act where Bulldozer and that girl with beautiful smile about to kiss or something. So let's just skip until that part, bro. Like I don't like remember where we stop. Okay, sorry. Let me move myself to the corner. Okay. Sidlulile la. Yeah, sicine la, right. Okay. So sizoqala lana ke bafethu. Yeah. Easy. Hey, uyoshaya ukhisa uvuthayo. Ungangifisi. Come on. Yekela ukukhuluma. Wazongiqabula. This is Smiley, bro. Like fuck. Smiley sihle lentombazane le. Kuhleke ngoba ngikukhosile. Sing-close. Wosani? Come to Papa, what? Hayibo. Ashuna. Hayibo, let's go. Bafanele ayiswe kwamaklasi o fanele ayiswe kwamaklasi qawula ngeke mfethu hayibo. Yabethi umeseze kamnandi meseze wamdonsa kanje. Ozala ka chief mfethu. Ozethu uzumathi yababove labafana bangalapho thi. Fanele uzela ka G. Khona mina mfana. The KA King Alien. Manje lokhu ethintule mfethu. Ukhisa uyafuthi. Usheka lamato. Nkosi yami. Yazini ungiphazela ngesitolo. Hawu, mana ufuna isiphinde. Hey, somebody please. Okay. Baby dos, come to us. Baby dos right now. Baby dos. Baby dos. Rosa mama kachu. Una. Nginomona I'm jealous. Abanye benu baphuca imali sikhathi bedlala isipini. Baphuca amantombazane amathathu. Ufatima, uMncanyana kanye nayo. Ya kuthiwa khona lo. Simkhahlele khona masho. Akekho ozokhahlela umunye la. Nayi imali ethatha umuntu. Bahloniselana bebathathu. Mali ncane nje. Ma guys, like Ishoda le mali. Shosho yashoda. Hayi. uma ngikhumbula kahle ngayenza i-reaction video kule part le laba betshontsha imali. Manikhumbula kahle aninonhle wabajikela wathathwa ibali. Shuthi uNonhle wahambe nayo yonke imali. Uthi akasakwazi ukuyikhokha yonke noma akafuni ukuyikhokha yonke. Hayi sibona ukuthi Yashoda. Anizothi imali yahloniselana. Enyambane ifuna kuFatima noMncanyana. Ngabashaya anginandaba. Ukubuza neshemas. Indaba ivela lentombazane. Ile ethanda yini? Anywa. Engingakusho nje ukuthi empilweni yami angaze ngathanda umuntu kanje. Yaplasha. Ngiyacabanga ukuthi lo mhlanganiso uphelile. Nginganithembisa ukuthi angeke ngiphinde ngithathe imali yini. Bye bye. Nanhle, sicela ukubona futhi ntambama. Okay, ngizokubona ngo5. Ngizothumela umuntu ozokutshela ukuthi ngikephi. Kontesayo. My brother is cooking. Kontesayo. Is cooking. Ngensuku zakudala Nawazi hamba nje. Namanje ngisakutshela. Sengahambi sengimotela. Indaba yakho umshaya ngisanze ithini.
Yazi boss lady. Kunento engifuna ukuyikhuluma kancane. Ungazi noma ngivumela yini? Khuluma Mshayi, kwenze njani? Unomasana iqhamuko lo Yazi bengicabanga la. o-Amile. Senginey'nsuku lento ngicabanga. Unomasana iqhamuko o-Amile. Yazi boss lady. Unamagama wakhuluma angaphumi emqondweni wami. I think wawuqinisile mawuthi mina ngizenza ihero. Ubhizi ngizenza ihero. Lokhu ngivuyela ama-feelings abanye abantu kodwa nginendaba nawami. From today, ngiyakuthembisa boss lady. Ngiyakuthembisa ukuthi ngeke ngibe nandaba ukuthi abanye abantu bafila kanjani. As long as mina ngiyi-happy. Kusukela manje, ngizokwenza sure ukuthi ama-feelings ami ngiwabeka phambili. And ama-feelings ami njengamanje angikhomba kuwena. So, ngicela ukuwabeka phambili. Ngikhulume ngawo. Ngakuthola kakufu. Ha, uyaguqa. It's about to go down. Amahle. Amahle. Boss lady. Mshayi. Ha, isaguqile nama. Sukuma phela mfethu. Kwenzakalani la? Nenzani? Yazi, anithi ukuma kancane athenda manje. Sabhizi. Ngiyakuthanda boss lady. And angikaze ngeke ukukuthanda. Uma kuwukuthi nawe usangithanda, ngiyacela please. Uma kuwukuthi mina Mshayi angikaze ngayeka ukukuthanda. Ngiyakuthanda futhi angisoze ngayeka ukukuthanda. Mshayi. Noma nikhumbula kahle yini ukuthi uba wahlukana nomunye. Ngathi sengayisho lento leyo. Angisakhumbuli. Angazi noma niyazi kodwa uboss lady wahlukana nomshayi. Ngoba angazi kwenzakalala ngisakhumbula. Safanele like ngibuke back la viki. Kodwa angazi ngathi babedlala something yabo. Oh kahle bebethwekisa labafana labaya. Bebathwekisa bani uRambo le-3 lehle lenswebhu nje lehle sihamba ndawo leyo 3 kodwa mase join plastic gang amantombazane wayelokho ebathwekisa wafika kulo wafika kulo bani Mshayi yabo wayistopha ke leyo nto anti boss lady uzocike kwahlwana nomshayi like for no reason it's complicated it's from ngaze ngiyilumi complicated shit. Inja yazi, uyinja. Aha. Amina ngakucela. Nawe Amahle ngakucela. Cela nihambe. Ngisanda kuhlukana nawe Mshayi kodwa manje usubela ku boss lady. Ngokushishwa mgaga. Like akapheli ngisho insuku engakanani ngihlukane nawe. Sis man, kodwa kumele ngilinde insuku engaka. 7 days, 1 month, unyaka. Amahlukana nje uthi ahlukana. Yes, I did. Kodwa Awukho la Amahle. Please, cela nihambe. hayi cha ngihlezi ngizwa kuthi abafana izinja. Kodwa bawena inkosi yezinja. Uyinja yemfana abantu. Nasengiqedile nisho mantombazane. Ngisiphazamisile besabhizi. Wena boss lady, you'll rot in hell ngalento oyenzayo. Hawu kodwa wentombazane. Kazi umfunani. Mina ngiya-understand ukuthi bengingasathandani nawe Mshayi. Besacela ukubuza into yodwa. Bayangithanda kodwa. Sikhona ngempela isidingo sokuthi ngiphendule lo mbuzo wakho. Yes, isikhona. Ngifuna ukwazi ukuthi wangithanda yini. Mina ngeke ngiphendule lo mbuzo. Akazosithanda lo Amile. Begcisela isikhathi nje ngathi. Hayi phela qedani mantombazane. Kunini ngikhuluma? Nawe boss lady uyinja nje ngokwakho. Ntombazane nje kuqhumisa ngenkulu impama le. Yes. Sengibekela. Yes. Sengibekela. Wo. Engathi siyakude manje lento. Mina boss lady ngikusaba. So ungalinge nje uyikhohlisa utshela ukuthi mina ngikusaba. Ngibize ngenja futhi khona uzobona ukuthi ngizokwenzani. Mubize. Okay. Amahle. Mshaka sasithanda.
Futhi akazosithanda lona. Sekwanele lokho, asambeni. Uyintsha boss lady. Ukube nje ngeke. Amil, uyambuka ngishaya. Kodwa nawe boss lady, sungazumshaya ngempela omunye. Nawe mengene ngizokudabula ngempama. Ake mina ungalinge ngidlalele ngakimi. Awufuni ukungibona ukuthi njani mase ngidiniwe. Awufuni nje ukubona elinye iside lami. yazi endlela emuhle ngayo ukudina nje still ayifanele umbuke man still muhle shitshani masediniwe khona laba abantu bethu abamba uma sediniwe ngizama ukudina uthi mina ngitshekishe ukuthi mase mina bethu mina buso bamhlezi bunjisho noma ngidiniwe ngiyakukhuza nje kahle uqhubeke mase ngiyaboxa asheshayo mina buke mfethu ngisho noma evula amehlo amakhulu still kayifanele hey yabo nje kuba muhle kuyinkinga sorry umphoza kakhulu ufesa kanjani ay mina ukubimile mfethu nayo umshayi mfethu uyisilima nje mfethu amahle noamile phela mfethu leli 2 le mfethu yona evali like wonke amatheni amahle kule ubafana deposit amile number 1 kuzo amahle ngoba yeneqine kule 2 nje ngabe useclockini manje uphindela boss lady ulezansi sakhona onana sakhona obani balintombazane lebomvu emini empofu yabo odayi isichaye Mina bengidlalela Nkosi yami. Anginalo elinye iside. Okay ke simhlanganyele swethu. Ngeke phela sishaye sobabili Amil. Mina Nkosi yami amahla ngithanda kulo. Kahlahla ngiyifuna yonke le drama. Wena mshaye ngoba uyabukela. Azi ukuthi le ntombi yakhe akuchithela. Futhi yena akuhlwene seno amahle. Ngibhedela mina ayikho yonke leyo nto vele kade ubhizi nalofana ukuthi umkhonto ayinamanga lo mshayi ayikho yonke lento eshoyo vele uyachitha wena ngibonile ubhizi uhagana nalofana ukuthi umkhonto uhlulekile okulo sobona ungcono ukuthi ungichaze umshayi ngiqamela amanga ngichithi mina musukuzanza isilima boss lady ngimbonile nihagana nomkhonto futhi nginjule nikhwa ngesithombe wena sidelete efonini yakhe amshele leso sithombiso leso sisendelo amahle hayibo boss lady unamanga limshayi ayikho yonke lento eshoyo boss lady kungenzekani ukuthi umkhonto lwashisa ebusuku ukhuluma ngani angiyazi yonke lento eshoyo vele boss lady wedwa ngisinele isithombe ku WhatsApp yabo manje sengiyaqasuka ngizothi veze nami kusendele isithombe ku WhatsApp mangayona yami uphina ngimpama tshela yazi ukuthini phela ku obvious like usangayithatheni isim card uyifake usende phendulo uphinde ukhiphe le sim card uyilahle yabo just nje wenza ukuthi kube nengxabano kodwa wonke lo msindo lo samsebuza umkhonto mshayi kholwa mina ayikho yonke lento eshoyo Amini ngitsho nomkhonto futhi angikaze ngasisendithombe angazi bakhuluma ngani hayi okay ngiyakukholwa boss lady kodwa kuzomela simbuze umkhonto uzochecka nefoni yakhe futhi uma ephika futhi singekho nesithombe efonini yakhe kuzomele ngazi ukuthi uAmeli ixuku nephice lentombazana hayi kunabo bonke abantu ongababiza ngiphixe Amile ponja yami eyifethe hayi ngidinga impama nje mfethu engcothwana nami ngiya-act ngizoqubula nje bephezulu yabo kube sengathi kusathi MMA angazi noma na ayifaka MMA enemy yabo Popeye laba base Japan kube sengathi iyona kuthatha upose la mntana nawo mfethu okay something
Hawu banqamula kanje yajwayela. Sheamus. Nayi-ke le ngoma lena. Why ngihlezi ngidlala ingoma eyodwa? Le ngoma imnandi kodwa angiyithandi bro. Iyabheda kumina right. Ngeke lokho ngithi mina iyabheda nje bafethu. Cela niyeke ukuyifaka kodwa ngani noma nizoyithola yini le video eyasazi. Kodwa mise ngisho nje nami. Sheamus udlala ngami. Hayibo. Khuluma ngani? Sheamus uyiphulela inhliziyo yami. Sheamus, Ukhuluma ngani? indaba ushela le ntombazane Sheamus. Usho nonhle. Ngikhuluma ngaye. Indaba umshela. Hayi nayo le nto akungayifuni. Uhlanganaphi? Sheamus uyazi nje ukuthi ngifuna ushela amantombazane. Indaba iqhubeka pho. Ngoba ngiyazi mengishela wena ngizomosha isikhathi sami. Awumoshi isikhathi Sheamus. Mangishela uzovuma. Ngiyazi mawungishela Sheamus ngizonqaba. Kodwa lokho akusho ukuthi dlulela kwabanye. Yabona? Kanjani. Phela ngeke uzongikhontola uthi ngithande bangathandi ba. Ngithande hayi umsangane nje lento eshiwe le ntombazane yibo. Hlahle nosilinga empilweni yami. Sheamus, sukhuluma nami kanje? Ngokufika nje kwale ntombazane la intuzo usukhuluma nami kanje? Ngihlanyisa mncayana. Ngikuneze isikhathi sami wena udlala ngaso. Cela ngiyeke. No Sheamus, ngingiyeke. Qhubeka ushele mina noma ngingikuvume kodwa qhubeka. Hayibo. Futhi ngicela uyeke ukuyicasukisa ngoba ngiyakubona kucasukeki. Uyazizwa kodwa uthi uthini? Uyazizwa? Please ncayana. Xa ngibenge into engiyithandayo. Ayikho into engihlanganisa nawe. So please. Okay Sheamus, ngisacela ukutshela something. Mina ngifuna ushela amanini amantombazane. Ngoba mina nawe sizoba ndawonye mase sibadala. Mina nawe ngifuna sibe ama-soulmates. Phela bethu aqale manje phela bethu. Sibone ukuthi masibadala kuzoba nani yabo. Manje fanele ngishime mina inxa yakho ayingeke bethu. Ayincamele kufika itornado kanti unokuthi nje bethu hayibo bethu. Naye yazizwa lokuthi uthini. Ayekho nje lento akayishoyo. Kahle ngicela ukutshela ukuthi ngiyakthanda. Usebhadini ngeke ngoba mina ngisakuthanda. Sekushela kakhulu. Ngaze ngayeka ukuthanda. Ngiyaxolisa, but sengimove on. Bye. Uyazazi. He knows his worth. Uyazazi. Shit. Ayibana ikhala ndikhala. Now uyahlanya now hawu. Ubhedela umjida kanje. Bodyguard, uba isikhathi lapha. Ayo 5. Khuleka. U5. Bengikwazi uba nithi. Okay, i-chance yakho le. Ngitshela ukuthi ufunani kimi. Kahle into engifunayo ukuthi sithandane. Ngiyakuthanda nami. Ngiyangithanda. Ngisho ukuthi ngithanda. Yebo ngiyakuthanda. Ngisho ukuthi ngiyakuthanda. Hallelujah. Amen. Oh God. Hallelujah. God is good all the time. Oh, sakhala babosha. Hallelujah. Hallelujah. Sorry. Hallelujah. Sorry. Ngisho ukuthi ngithanda. Ucina. Le phansi ngayithanda ke. Ngitshela ukuthi ufunani kimi. Kahle into engifunayo ukuthi sithandane. Ngiyakuthanda nami. Ngiyangithanda. Ngisho ukuthi ngithanda. Yebo ngiyakuthanda.
Ngisho ukuthi ngiyakuthanda. Hallelujah. Amen. Okay. Hallelujah. Indlela lapho la indlela aphuma ngayo thanda ethi angani ngathi angazi ile mpahla le aba-edithile like yabo angabe bafake i-sound effect but angani hallelujah amen angani hallelujah God is good all the time. Hallelujah. God is good all the time. Oh, Sakarabamosha. Hallelujah. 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 Amen. Amen. Confused man. Amen. Nonke. Kwenzakalani? Ngane ka bakufundisi. Cela usishadise khona manje. Mfana uthi uyangithanda. Angini ngithandani? Come on. Usishadeni khona manje. Praise the Lord. Oh, man. Hallelujah. God is good. Hallelujah. Sheshisa bomfundisi ngifuna sisha ama vows. Ayibona nje. Kwenzakalani? Hallelujah. Sheamus, ngabe uyakuthembisa na ukuthatha na uNonhle ukuthi ebe ngowakho nize nikhule nibe badala nenze umshado osemthethweni nobabili. Uyavuma noma cha? Yebo. Kwenzakalani? Niyashada awuboni Kwenzakalani? Kwenzakalani? Siyadlala hawu. Ngusuthuwe kanjani? Yabona ukuthi awunayo ishonga lento yenzayo. Cha ukuthi kuvele washesha. Ungalindele. Yazi mina nginoplan. Ha but sibabangani okwamanje. friend zone Ngeke. ayi Ayike, ekushuthi nawe khohlwa yini? Yazi ukuba ithuba ngakade sikupranka nomshado. Ngabe mina nawe siyathandana. Kodwa ke ayi. Bye bye. Hallelujah. nayo flopile qala izinto nezanje Mkhonto. Sacela uzwa ngawo. Uthi uPostlet niyathandana. Futhi kade naqala. Balo safuna ukwazi ukuthi iqiniso yini. Shayi, thula Postlet. Usakhuluma nawe la. Phendula Mkhonto. Mina ngithandana Postlet. Angiyazi into okhuluma ngayo. Okay. Ungole ifoni yakho. Uzenza ifoni yami. Funa ubuka ithombe. Funa ukubona usajona ngempela yini noPostlet. awona sifana njengani into lena ilo uKenjin haya Bob it's a boy Kenjin the cream dali cream ubambo loni ayi ngikwazi ngisho le mpahla yabo manje usecheck amafoni ke manje unlock it ayi zakhala Kenza njani? Steve? Hayi, thanks Steve. Thanks Steve ngakubheka just in case. just in cases just in case angiseke Ucheck nakubheni umshayi. Ngenzeka ukuthi udelethile.
Angitholi lutho la efonini nami. Akupheli futhi akukho lutho. Ima. Ngakubhini ngitholi Indaba benga-check efonini yalo Amal. Oh, mhlawumbe ngoba okay, sure. Sengiya-understand indaba enga-check. Okay, sure. lutho. Ngikutshelile ngathi unamanga lo. Mina ngihlanganisa lutho nomkhonto. Hayi cha uyakwazi bokuphila boss lady. Uyazi ukuthi iqiniso yonke lento engiyishoyo. Mina ngibone exhibit nje la kuwena. Hayi ukuthini. Ngiyaxolisa boss lady for yonke le drama. Bengamele ifike la lento. Bengele ngikholwe. Hayi ayikho inkinga nondaba. Ngiya-understand. Mala ngisacela ukubuza. Konje sesibuyelene before besiphakamise lapho. Laba. Cabanga ukuthi bese sibuyelene. But anginayo isho yazi. Nami ngicabanga ukuthi bese sibuyelene. Kathi angisakhumbuli kahle. Manje ucabanga ukuthi senze njani nondaba? Siprovelane ukuthi kade sesibuyelene. Impela ngajabula mampela. Nanaye mampela. Sacela sithi buya ngapha eceleni. Yo. It's giving the wows. It's giving the wows. Now that's going to wrap it up for part 3. I think for part 3. We'll record our part 4 right now. So subscribe and turn on the notification bell if you enjoy this reaction video. Like this video and subscribe and turn on the notification bell so you'll be notified next time when I drop part 4. So me out. Peace. Want to see my belly? Want to see my belly? Want to see my belly?